Nina beqhawe, nina bakaMagalela gase njengenkosi yamantshali ngoba egasele uyibhebhu kwaNduna. UMavela jahe njengebhunu lakoPewula. Usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana. Abezindlu bayikhexa imilomo enhla nasezansi. Ngiyanibingelela nina beqhawe, ngethemba kusaphileka nina bembube. Intungwa lasenhla leli bakwethu, enhla kwaSokhumalo. Namhlanje ke bakwethu ke ngithi ke angichaze lana ke ngeimpahla ke, impahla ke zokudla. Ngizoqala ke namhlanje ke bakwethu. Namhlanje bakwethu ngizoqala ke ngeimpahla ke ezokudla ke ezenziwe ke ngobumba, eyibunjiwe ngobumba nabeqhawe. Impahla ke eyifana ke neyinkamba ke kanjena, yimbiza ke kanye nokunye kokupheka bakwethu. Angiqale ke ngodengezi nina beqhawe. Isibumbo ke lesi sodongwe esenziwa ke sibeke esapulethi ke, ipulethana ke elincane ke, senziwa ke ngobumba bakwethu, siyabunjwa nina beqhawe ke. Udengezi bakwethu ke kuncendelwa kulo ke, noma ke kuthoselwe ke kulo ke. Iningi lethu siyalwazi bakwethu udengezi, siyalwazi bakwethu. Nina beqhawe ke angidlulele phambili, angihlabele mganga, angiyeke einkanjeni ke manje ke. Ziyinhlobonhlobo ke izinkamba ke bakwethu ke, ngoba kukhona ke udiwo, ngicabanga ukuthi lona khamba oluncane ke kunazo zonke ke inkamba ke lolu diwo ke. Kukhona ke nina beqhawe ke imbiza ke, kusewukhamba nalo ngoba phela lubunjwe ke ngodaka, lubunjwe ke ngobumba nina beqhawe. Khona umancishana, ziningi inkamba, khona ke umcengula, ziningi ke inkamba ke. Angiqale ke ngodiwo bakwethu, odiwo ke uhlobo ke lokhamba lolu ke, olokuphuzela ke, lubuye ke lubeke ke namasi, lugcina ke amasi bakwethu. Angihlabele mgama. Ngicabanga ukuthi elinye igama lodiwo kuthiwa ngumshengele ke. Angihlabele mgama, ikhanzi ke, ukhamba ke kuphekwa ngalo ke lolu. Ungapheka ke isishebo isikhathi esiningi, kuphekwa ngalo ke isishebo ke, ikhanzi ke. Nina beqhawe ke ngihlabele mgama ke. Umancishana ke, ukhanjana koluncane lolu ke, lwatholakala eligama leli ke, ngoba ke lujwayeleke ukusetshenziswa ke ngabantu abancishanayo, abangenaso isandla esikhululekile sephanayo. Nabeqhawe komancishana ke kuphuzelwa kuwona ke utshwala nabeqhawe. Kangiyeke embizeni ke manje ke bakwethu, imbiza ukhamba ke olukhulu lolu lokuphisela ke utshwala nabeqhawe ke, nina bembube. Kwesinye isikhathi ke lembiza lena iye ibe nkulu kangangokuthi ke iyeke ingasuki lapha esuke ihleli khona nina beqhawe. Kwesinye isikhathi ke kuye kubekelwe kuyo ke amanzi nina beqhawe. Yebo, kuphiselwa kuyona utshwala ke, noma ngithi kuphekwa ngayo ke utshwala, kodwa ke kwesinye isikhathi ke kubekwe ke namanzi ke nina beqhawe. Angiyeke emcakulweni, umcakulo ke, ukhamba ke lolo olunomlomo nje ke ovulekile ke, kudlelwa kulo ke lolu khamba ke lolu, usasitshana nje, usaplate nje, kuye ke kuphakelwe kulo ke, kudlelwe ke kulo. Lwenziwe ke ngobumba, lubunjiwe nina beqhawe. Lezi engichaza lana zenziwe ke ngobumba ke, le impahla lezi ke zokudlela ke. Ngokuzayo ngizochaza ke ezakhiwa ke mhlambe ngelala kanjena ke, noma ke ngokhuni bakwethu. Angihlabele mgama, umcengula ke, kube kuthiwe ke umcengezi, ukhamba kolunesinqe ke singashonile phansi nina beqhawe ke, asishonile ke isinqe salo, eluvulekile ngilapho ngehla phezulu ke, kudlelwa kulo ke lolu khamba lolu bakwethu nina beqhawe. Bese kuba khona ke umkhamba. Ukhamba ke olukhulu lolo nomlomo ovuleke kakhulu nina beqhawe. Kunjalo nina beqhawe, angihlabele mkama. Ngiye ke kumkhele. Ukhamba ke nomlomo uvuleke kakhulu ke, kuphuzelwa ke kulo ke umkhele ke, kuphuzelwa ke kuwo nina beqhawe. Umphatha noma umphatha ke, lesitsha lesi ke kubuye ke senziwe ke nangokhuni bakwethu. Kodwa ke isikhathi esiningi ke sibunjwa ke ngobumba bakwethu. Isitsha nje sibunjiwe saba ngumphatha nina beqhawe. Sigcina ke okuphuzwayo bakwethu, sigcina ke okuphuzwayo nina beqhawe. Umshengele sengiwuchazile ke. Esihlabele mkamba kwethu incazi ke, ukuhamba unomlomo omncane ke lolo. Kugcinwa ke kulo ke amanzi, ngesinye isikhathi ke notshwala nina beqhawe. Ingcungu, ukuhamba lwamasi ke lolo. Ukuhamba ke lwamasi ke uma ke sesiphuma ke eguleni, ngoba igula ke lakhiwe ke ngoselwa ke, uma ke amasi ke sephuma ke eguleni ke, aye ke angene ke engcungwini bakwethu. Nina beqhawe, nina bembube, asihlabele mkam ke. Intonyane, ukhanjana nje oluncane, oluncane ke, alulingane nodiwo, kodwa ke lukhudlwana ke kunodiwo ke, lugcina ke utshwala nina beqhawe. Iphangela ke, udiwo ke olukhulu ke lolo, udiwo ke olukhulu, lusebenza ke ukuphuzelwa ke utshwala. Uphiso ke bakwethu, ukhamba ke olukhulu ke nomlomo komncane kobumbene ke, waluntshumo nje kanje. Nina beqhawe, asihlabele mgama. Nina beqhawe, asihlabele mgama. Isanqulo, ukhamba ke lolo lumumatha kakhulu, lumumatha kakhulu bakwethu ke. Isikhathi esiningi ke ibandla ke liye ke lithelule utshwala ke kulona ke lolukhamba ke, nina beqhawe. Ke isichumo noma ke isichumo ke, kusewuphiso ke lolo, kusewuphiso bakwethu. Kusewuphiso, ngicabanga ukuthi ngilichazile ke uphiso. Isikhamba, ukhamba ke nomlomo ke omkhulu bakwethu ke, kudlelwa kulo ke amasi ke, kudlelwa kulo ke amasi bakwethu. Isikhangezo ke ipulethana nje lodongwe elibunjwe ke ngobumba ke, ekuphakelwa kulo ke izingane ke, okumanzi, kufana nje namasi nje, bakwethu ke. Kodwa kuwona umqenqe, ngoba umqenqe phela ngokhuni, nina beqhawe, nina bembube ke. Isiqungu, isiphatho ke esikhulu esibunjwe ke ngobumba ke, sigcina ke ukudla ke, siyenziwa ke futhi ke nangotshani bakwethu ke. Sibuye ke sibizwe ke ngesithundu. Isoco ke, ukuhamba ke lokupheka ke olumeke lwaqonda. Ithunga ke, kusengelwa kulo ke ithunga ke bakwethu ke, lwenziwa ke ngobumba noma ke ngokhuni. Amathunga kamanje ke asathengwa ke izitolo ke akaplastiki bakwethu ke. Bese ngicina ke ngesiyoco, siyoco ke, ipani lakwaZulu ke leli, ipani lakwaZulu ke lenziwe ke ngobumba ke, kuthoselwa ke kulo ke, nina beqhawe ke, nina bembube ke, nina beqhawe ke. Ngimeke lapho, siyavela ke isiyoco eyibongweni ke zenkosi uMzilikazi, makuthiwa ke ulidube liveli ikhanzi nesiyoco. Ikhanzi ke ngicabanga ukuthi ngilichazile ke ngenhla, nina beqhawe, nina bembube. Sengilichazile ke ikhanzi. Ikhanzi ke ukuhamba ke kuphekwa ngalo bakwethu. Isiyoco ke ipani ke lakwaZulu bakwethu ke. Uma kuthiwa ke inkosi uMzilikazi yaliduba ke liveli ikhanzi nesiyoco, kuthiwa kusuke ke kuchazwa ke ukuthi ke la kwaZulu ke kwakuyizwe ke lingafelwa nkonyane, kwakuphekwa, kwakudliwa, kwakusuthwa. Kodwa ke yena uMawela ke waliduba ke kunjalo ke nina beqhawe, wayoyifunela kamanye kamadlelo ke aluhlaza, agcina ke ewatholile ke. Kodwa nina beqhawe, angeke ngimeke lapho, nina benkwazi kandaba emaphiko amhlophe. Inkwazi kandaba sithi hile yonyoni maphikwa amhlophe kwaZulu, ningayithinti leyo nyoni, sithi iyekeni leyo nyoni ngeyesu. Sithi nkwazi kabhusha, sithi kosamazama ulwandle oluduma. Nina boqasa likawazi, inkomo esengwayiviyo uziya inhlonhlongo, inkomo ethandwa zibaba. Ngiyabonga.